Simbingelele sinamukele ohlelweni lethu lapha ehlaziya khona imithetho. Igama lami umnotho isibongo Ngcobo. Namhlanje ke bafethu sizohlaziya episode yethu yes22. Yes. No. Yazi ngicabani? Cabanga ngisho ngesizulu. Namhlanje sihlaziya episode yethu amashumi amabili nambili. Yeah, sure. Cishe ngahamba ke i-date ngiyadlala. Bafethu namhlanje imithetho sihlaziyayo imithetho yokuzithanda ngoba sazi sonke ukuthi kubalekile ukuzithanda njengomuntu kumqoka futhi ukuthi uqale ngawo ukuzithanda ngaphambi kokuthi ukhuthalele ukwayinda abantu la ngaphandle brazo nawe my sister. So bafethu number 1 wethu namhlanje uthini ke uthi lindela okuhle njalo ufunde kokubi. Ngicabanga ukuthi ngaphambi kokuthi wenze ushintsho empilweni yakho kumele uqale uvume ukuthi awenze kahle. After usuvumile ube umuntu okhuthalelayo ukwenza ke umehluko uma ngabe kukuhlukumeza futhi ungenze kakho kahle phela yabo ngoba kwesinye isikhathi akusizi ukuthi uphoqa umunye umuntu ngoshintsho uma ngabe yena ungasuki kuye ngeke lenzeke isikhathi eside iloko engizama ukukusho nje. So number 1 wesithini lindela okuhle njalo ufunde kokubi. So iba umuntu ke mfethu usuku nosuku ozinikelayo ekuthenini kube khona okuhle okufisayo ozokuthola noma ozokusebenzela wena ngaleso sikhathi ozipha sona ngoba kubalekile ukuthi usuku nje ongali freestyle vese yabo lento freestyle usuku iyo le yenza ukuthi uhlezi unqena uhlezi ukhathala uhlezi ubalisa uhlezi kubalula futhi nokulala yabo. Ulala kanjani mfethu ungakafika empilweni la ufisa ukuthi ube khona? Ulala kanjani ibank account yakho isafana neya 3 months ago? Ulala kanjani? Uzobona nini lo mehluko ofisayo? Ukudlala baba. So ngithinike ngithi kuwe lindela okuhle njalo ufunde kokubi. Vuma ke mfethu ukuthi njengamanje awenze kahle. Usuvumile unjalo bese uyazinikeza ke isikhathi sokuhamba uhambo olusha lokuguquka mfethu ukuthinini usuke kokubi wenze kahle mfethu. Ayizwe leyo usima ukwenza lokho ungabi lula futhi ukuzingabaza ubuso ukuthi uzohluleka ubuso uzokuhluleka cha mayivumeli leyo nto leyo. Wena lindele okuhle ufunde kokubi la ungenzi kahle khona. Akekho umuntu ohlezi enza kahle ngaso sonke isikhathi. Leyo ke nje lawa manga siqhubeke. Number 2 uthini ungakhohlwa isizathu uqala kwakho lento yenzayo ngisho kungashuba hayi mfethu hayi kona mfuqa amanga. Yes imphumela iyo ikhuthaza ithemba mfethu yabo. Kodwa kwesinye isikhathi ithemba libuye lilahleke mangabe izinto ezingenzeke ngendlela yakho noma ungabone ngazi ukuthi kwakona lokho kusebenzelayo ukhona umehluko okwenzayo kodwa wena kusindawo yakho leyo. Angithi phela thina silawuli konke uNkulunkulu kunikeze usuku olusha ukuthi wena iba nethemba wenza ungangamandla akho. So lokho ungakakwazi ukuthi kwenzeke ungazikhathazi kakhulu ngako ngoba sikulawula ukuhamba kwesikhathi. Leyo nto ke ngayisho ku episode 21 yabo ukuze sikulawula ukuhamba kwesikhathi nenkulumo zabantu. So leyo nto akungabi into ekuvimbayo ekuthenini uzame mfethu yabo. So ngaso sonke isikhathi mase usuzizwa uhluleka noma ufikelwa isilingo so ukuthi ungaqhubeki nale ndlela osuyihamba zikhumbuza isizathu sakho ngoba isizathu ngicabanga ukuthi isibaleke kakhulu ngoba isizathu sibaleke kakhulu mfethu ngoba sakwazi ukuthi mangabe uyicabanga lento sakunikeza imphumela ephelele nomuzwa awabusa umzimba wakho wasuba nethemba. Ngakho ke ngiyakukhuthaza ukuthi sidlulise ibhasi. Ngiyakukhuthaza mfethu ukuthi ungabe umuntu ogive up kalula mfethu. So bambisana nawe noshintsho lenzeke empilweni yakho. Ungavumi mfethu ukuthi umuntu ongenathemba nempilo akugudlule empilweni endleleni yakho ehambayo mfethu because ibalekile imqoka. So number 3 wethu uthini ngeke ulithole lonke ulwazi nosizo ngakini bafethu kubalekile ukuphuma emazweni uqala impilo ngaphandle ngoba kusika ukuthi la uzalelwe khona sizokhulela khona bese futhi ushonela khona. Ayihambi kanjalo mfethu. Leyo nto izokujwayeza ubone ngazi ukuthi indlela yokuphila iyona leso uyazi wena ayisekho enye.
phuma mfethu emazweni mfethu, phuma uyoqasha mfethu, yezwa leyo nto. Funda ukuthenga insipho yokugeza, funda ukuba ne-stress about i-roll on, yezwa leyo nto. Funda ukuba ne-stress about i-rent, yezwa leyo nto leyo. Kwazi ukuhlukanisa between imali yokuthenga ukudla, ukuthenga i-Wi-Fi nokukhokhela amanzi endlini, yabo. Leyo nto nawe izokwenza ukuthi ungabi comfortable, ukhuthalele ekuthenini wenze more money mfethu, ukuze uzokwazi ukumaintaina indlela yakho yokuphila. Kanti uma ngabe ujwayele ukwenzelwa leyo nto izokwenza ukuthi ube comfortable, uzuphuthelwe na izinto ubokade ungazenza kangcono njengoba ukhona nawe la emhlabeni. So ngiyakhuthaza ukuthi mfethu iba umuntu ozihluphayo ngokuphuma ayofuna usizo nolwazi ngaphandle, ezokwazi ukuthi likhande ekuthenini ube yilento nalolu hlobo lomuntu ofisa ukuba uye, uphile ngendlela ofisa ngayo. So ngiyakhuthaza kakhulu mfethu ukuthi ithubheka ama-surroundings wakho ukuthi ubone ukuthi okay, ngiyithole lento engiyifisayo. Phuma ke endaweni nakubantu la ungakwazi khona ukuthola lolu sizo oludingayo. So number 4 bese uthini, qaphela indlela abaziphatha ngayo uma ngabe ukhuluma ngempumelelo yakho. Kubalulekile ukuthi ixwaye indlela abantu osondelane nabo kanye uphila nabo abaziphatha ngayo uma ngabe wena ukhuluma ngeyakho impumelelo. Angikhondoni ukuthi bafethu usande kakhulu ekutsheleni abantu amaphupho ethu nezinto esisebenza kuzo, kodwa makwenzeka kukhona okudlulisile, kwazi ukubafunda ukuthi baziphatha kanjani and bazizwa kanjani ngalokho. Ngoba kuyenzeka ukuthi usondelane nomuntu ngenxa yokuthi wakhula naye, kodwa uyayivimba impumelelo yakho ngenxa yendlela abuka ngayo impilo yena nezinto azi-influensayo uma ngabe nindawonye ukuthi nigcina nizenza lapho, yabo. So kubaluleke kakhulu mfethu ukuthi usendelane nabantu abazokuseka, nabantu abazokhombisa ukuyijabulela into okholelwa kuyo wena, ngoba abantu abazohlezi bengingabaza nabangeke baze balakhe ithemba kuwe bayisiphazamisa empilweni yakhe, kumele baqhelise uma ngabe umuntu emisele ngoshintsho nokwenza kangcono. So kuzofanele ukuthi uyiqaphele ngempela indlela abaziphatha ngayo uma ngabe ukhuluma ngayo nangempumelelo yakho. Khona abantu abanomona nje stalo. Angikholelwa ukuthi mfethu okay, mhlawumbe ngibeka kanje, mfethu umuntu odaliwe umuntu oyisiphiwo mfethu, yabo. Obonayo nawe mfethu ukuthi yabo lo mfethu nje from ukuzalweni kwakhe mfethu, yabo, we udaliwe. Bese uba khona umuntu okhetha ukwenza into engasile bese athi hayi mina ngidaliwe, mina ngiphilike nje nomuntu onjalo Nkosi yami. Futhi ke bayazi abanye sesizwana nabo, bengingazi nami ngelinye ilanga ngisho kanje, kodwa ke bayazi sasizwana nabo ukuthi into esayibanga noma eyangena kubudlelwane bethu ungabi nathemba ngempilo. Mina ngimfuna umuntu osimeyibuka izinto ngeso lakhe lokuhluleka bese lowo moya uphoqa nakimi ekuthenini awungibuse nami ngingabe nathemba. Cha, mawuze nje ngalowo moya mina ngikhatha off. Akulula kona qala ubudlelwane obusha, kodwa ngamanye ngibe ngedwa kunokuthi ngibe nomuntu ozoma endleleni yami nalolu hambo esenguluhamba noshintsho engisebenza phezukwayo. So kuyasiza kakhulu-ke mfethu ukuthi uzikhethe futhi ungabi namahloni okuzikhetha kanye nokuzicabangela uma ngabe umuntu, ngoba lokho kumqoka futhi kuyosiza wena, yabo loo nto, ngoba lolu hambo olwakho nento efisayo uyazi wena uwedwa. Singibona, how are you? Good, yabo. So kubalulekile kakhulu mfethu ukuthi waqaphela ama-surroundings wakho ukuthi influencer ngani, like influencer ngani mfethu, yini ekubusayo, and uzibheke nawe ukuthi usuku nosuku yini ebusa umqondo wakho mfethu, ama-opinions wabanye abantu noma yinto esuka kuwe ngaphakathi futhi nawe ejabulelayo ukuthi uyayicabanga nanokuthi yenze. So bafethu ke episode 22 wethu namhlanje wemithetho yokuzithanda ubusho kanjalo bafethu, lapho khona number 1 ubuthini, lindele okuhle njalo ufunde kokubi, vuma mangabe ungenzi kahle bese uzipha isikhathi sokufunda okusha wenze umehluko. Yes, bese number 2 uthini, ungakhohlwa izathu sokuyiqala kwakho lento yenzayo, zikhumbuze njalo mangabe kushuba first. So engizama ukusho ukuthi uhambe lempumelelo lula, kodwa okubalekile ungagive up nokuhlezi uzikhumbuza isizathu sokuthi kungani uyayiqala lento wayiqala. Kuyalakha ithemba ngoba isizathu sakhandwa isisombe leso abanaso ngalenkathi uyicabanga lento
ukuthi impilo yami ingaguquka kanje futhi nami ngingaba happy kanje. So zikhumbuza isizathu mfethu, kakhulukazi njalo makushuba wazi vele ngeke uze ukuthole kalula, kodwa ke akusho ukuthi njengoba kunzima ayisakufanele. Ncenga mfethu. So bese sini ngeke ulithole lokhu ulwazi nosizo ngakini mfethu. Yavuma mfethu ukuthi okunye uzokufunda ngokuphuma emazweni nokuzinikeza ithuba lokuthi uyoqala kabusha impilo uma ngabe izinto ezenzeka njengamanje zingakujabulisi mfethu. Bese ku number 4 uthi qaphela indlela abaziphatha ngayo uma ngabe ukhuluma ngempumelelo yakho mfethu nekusasa lakho. So kubaluleke kakhulu ukuthi becwaye uphila nabo, uma ngabe bengakusizi ngalutho phunyuka kubo iye ukuzibambezela. Sibonga kakhulu bafethu, mase ukwazile ukufika ku la egcineni. Sibonga kakhulu bafethu, please make sure you like, comment, subscribe and share. Mase khona ama ideas onawo ungangipha vumelekile, mase khona umthetho oshoyo ukuthi okay lo angihambisani nawo noma mina ngubona ngale ndlela, uvumelekile ukusazisa kwe comment section. So sibonga kakhulu bafethu, sibona next kusasa no episode 23. Danko.